la ngijabule kakhulu uNkulunkulu umusa athi aqhubeka njalo abe nomusa phezu kwempilo yakho nasemndenini wakho wonke egameni kaJesu. Ngicela Bishop simshayele izandla enkulu egameni kaJesu. Praise the Lord. Abafundisi bonke basekhaya siyabingelela ibandla lonke emngcwele kaNkulunkulu be greeted in Jesus name. Amen. Amen. Amen nemncane kakhulu bazalwane. Amen. Ngiyabingelela egameni kaJesu. Amen. Amen. Thank you. Mntana kaNkulunkulu ngisebenzisiwe uJesu wayisiza kakhulu impilo yami. Ngemini nje lana ngumfakazi womsebenzi wesiphambano ukuthi impela uJesu uyasizana egameni kaJesu. Amen. Are you ready for the wait? Amen. Luke chapter 2 verse number 52 egameni kaJesu. Abaningi bayamshiya abaningi bayamshiya osobuka namina abaningi bayamshiya osobuka namina Hallelujah. Verse number 52. Siyafunda bazalwane uLuka 2 verse 52. Yes. Kufunda kanje 52. Jesu waqhubeka ekuhlakanipheni nasekukhuleni nasemseni kaNkulunkulu nakubantu. And Jesus increased in wisdom. Any version is that Jesus grew, and Jesus kept on increasing in wisdom, in stature, and in favor with God and men. Because musufunda kwezilayo inhlangano yonke ingcwele ithi amen. Amen. Namhlanje bazalwane, on this first day of this revival, ngifisa ukukhuluma kafishane about ukukhula, growth. Oh, amen. Inkinga zethu eziningi Bishop njengabazalwane on our personal level, on our families, on our local churches, inkinga zethu esiningi eyinazo aziveli kusathane, zivele ngakhulini. Amen. Zivela bazalwane engakhulini. Alibonge igama kaJesu. Ngoba umuntu ongafuna ukukhula akabambezele nakuphela kodwa ubambezela noNkulunkulu. Ngoba noma uNkulunkulu engakwenzelani, if you don't want to grow, noma uNkulunkulu namcabanga emihle kangakanani ngempilo yakho, it can never fully manifest them ngenxa yokubanjwa level yakho of growth. Alibonge igama kaJesu. And realisi Bible ithi uJesu wakhula in wisdom, in stature, both in favor with men and God. Alibonge igama kaJesu. And lesi zinto esibhalela uJesu kuthiwa uma kubheka ukuthi wakhula ngane ngewisdom nangomzimba nangefavor azibekiwe
chronology ukuthi ibekiwe kodwa sibekwe ngokwe-value yazo. Abo igama kaJesu ukuthi uma nje ucheck umuntu ukuthi ukhulile yini uthola into yokuqala oyicheckayo ucheck wisdom. Abo igama kaJesu checka nosalwane wisdom ngoba kuyenzeka umuntu a-celebrate ama-birthday kodwa ehle engqondweni. Abo igama kaJesu uzokuthi nje unyaka nonyaka ukuthi +1 uNkulunkulu ungusile kodwa sikhathi kodwa ukuthi uyabuka i-level of wisdom and capacity and reasoning ishona phansi. Abo igama kaJesu and-ke abantu ekuhlungu abantu abangakhulu ukuthi abayiboni bona ukuthi they are not growing kwi-level okumele ngabe bakhula kuyo egameni kaJesu. And these are the things about ukungakhulu ukuthi uma ungakhuli abantu abangayikhulile basikhipha noma sebengenile. Bese shaka salane basikhipha noma sebengenile. Abo igama kaJesu. Bishop eBhayibhelini kuMatthew chapter 25 ikhona le-instruction eyathi intombi engenawo amafutha maphume zowathenga. There was no instruction ngoba baqala babuka izibani zabo babuka ezabanye. Uma babuka ezabanye beyibona sinamafutha ezabo zingenamafutha bayidecidela bona without the instruction of the bride. Basuka bona baphuma ngesikhathi basaphumile uzosala fika umnyeni. And lesikhathi umnyeni efika lethi wangena wavala umnyango wangena nalabo abaphakathi hayi abangaphandle. Ngoba abantu abangakhulile uma usubafaka i-lack of wisdom yabakhipha. Awubona igama kaJesu. Awutshela bakhala ukuthi growth. Touch your neighbor to growth is a demand of the season. Awusondelani bazala. Tshela bakhala growth is a demand of the season. Ayike abangakhulile season bazosala ey'ntweni zikaNkulunkulu besizini. Abangakhulile bazothi abanye bengena bona bephuma. Abangakhulile bazokhetha ngisho ukuvakashelwa uNkulunkulu kwesizini yabo. Abonge igama kaJesu. Kanti bona kwamele benze njani ithusi? Kwamele bona bafike bathi uma thina singenamafutha ahlale sizoswa ngomnyeni ukuthi uthini ngabamhlalele ngabamlindile kodwa bengenawo amafutha. Kunokuthi uyidecidele wena uphuma kanti umnyeni akashoyo. Awukele njani bazalwane? Awutshela bakhala ukuthi lesizini lena khula phela ukuze zonke izinto oyibekele oyigcwele zizomanifesta empilweni yakho. Abangakhulile bazoyibukela le move. Abangakhulile bazoyibukela le provision. Abangakhulile bagcina beyibuka bengangeni kuyo because God is demanding growth. Tell them that growth is a demand of the season. Oh, nithule bazatshela bakhala growth is a demand of the season. Abonge igama kaJesu. Lusika bazalwane ngicela sibeke kanjena lento ukuze sizoyibamba kahle. Umuntu oqala owadala uNkulunkulu wamdala semdala. The first man that was created by God wajavela nje. Wayese which was Adam. Adam phela wajavela usemdala usenensimu unamazinyo usefuna ukwazi. Adam akazifushela akazi membeso akaze open down the aisle. Lo Adam nje wathi ephapama walala waphapama usenomuntu phambi kwakhe. Awusondelana makhola sondelana makhola. Lo Adam nje wathi phela nje Adam amazinyo 32 usenensimu ready yonke into yakhe nje vele yamashruma yabakhona. Abonge igama kaJesu. But this Bible, even though Adam was created as semdala, but he disappointed God. What disappointed uNkulunkulu because uAdam wathi noma uNkulunkulu emdala kodwa wahlulwa inyoka. Wahlulwa inyoka. Yeah, wahlulwa inyoka. You know, yazi inyoka yamhlula kanjani? Namanje inyoka iBhayibheli lithi uAdam when the existence inyoka ine experience. Adam was not flexible, the snake was. Yeah, the probably it was a cunning creature. Adam was just a rigid man. No, man. We're saying everything I will create from today is mandated to growth. Oh, so the numbers are right. Everything I create today is mandated to growth. And don't make a manager.
Because if you don't grow bazalwane, it means you can't match the demands of the season. Umuntu ongakhulile usakhalela uma wakhe njengamanje uma besethuleni ngenephila athi wangilahla umama usekhona umuntu ongakhulile akabona ukuthi ungcono kwasemhlabeni kodwa ukhalela umuntu osethuleni ongasakwazi ukuyiphilela. Because if you don't grow you can't match. That is the demand of the season. Tell your neighbor awukhule phela kwenyanga. Bazalwane tshela bakala awukhule phela kwenyanga. Akubona igama kaJesu. Akusuona unyaka wo skip ama stages lo. Akubona igama kaJesu. It's not the year of skipping stages. Webazalwane ngicela ukubeka kanjena. There are certain breakthroughs attached to growth. Kunezinto noma uyikhulekele ngeke uyithola uyikhulekele uma ungenayo igrowth ilingana nezinto ezikhulekele. There are other things ezibekwe to a certain level of growth. Abengaba leJesu. Uthi umshana wami omncane ngentanga uthi malume sengifuna uba nentshebe manje. Ngithi mina indaba uthi ayifuna ngiqhamuka abantu basabe. Ungasesenza. Kodwa ufuna uba nani? Ufuna uba nento ethwala usumdala. Ngoba uma ngamile intshebe manje kuzosolwe abnormality. Bazalwane, awuthi into zakho ikhona kodwa sibebalela sadokhula. Njengoba ukhonza uphinde ulove kusho ukuthi awukho wethu uNkulunkulu. Kunezinto uNkulunkulu ayinika abantu aba-consistent and grow. Awushoda ngoamen ekhaya. Awuthi amakhaya khula. Angibonge igama kaJesu. Njengoba sikhona into ayithandazela ngoJanuwari kodwa uNkulunkulu uyithathile wayisusa ngapha wayibeka kwi-growth. Uma uzodisa ukukhula uzohlangana nezinto zakho ziza kuwe. Shout hallelujah. Niyazibazalana ukuthi ngesikhathi indodana iprodigal son yofuna amafa ubaba wabanika bobabili. Baba wabanika bobabili. Kodwa lithi wathatha ifa lomdala wamnika, wathatha ifa lomncane wamnika. Omdala wathatha ifa wahlala, omncane wathatha wahamba. And you must know ukuthi lelifa esihlalo somanje bebenayo access kulo. Kodwa lento ongakhulu ithi angikwazi ukudla nginika omkhulu. Umkhulu khipha kancane kimi nalento ufuna ukuyisakaza lento. Kanti umkhulu bebemosha kodwa kube bedlela phambi kwakho bekwazi ukuphesha. Ngoba isana qala ukuthi awukhulile ukuthi uthathe izinto zasekhaya uyedlela ngaphandle. Ngicela umene ekhaya. Into esana qala kakhulu bonakala kanti bazalwane. Ukuthi uyocela ifa into etholakala makufika. Salo ngoba la ngeke ufune ifa ungakambulala umuntu enhlizweni. Bazalwane nawe uyezwa ifa. Someone must die. So automatically uma fika umfana babakhe ethi mkhulu ngicela ishiya yami. Uthi mkhulu awusangifile. Enhlizweni lomfana. Bathi ungasangibulala physical angimniki. Yangase ngifa kwangempela ngoba ngeke ukukhomba umuntu ngefa ephila kanti akafile kuwe. Abonke abakaJesu. Lithi ke omdala wahlala omncane wahamba. Wahamba nefa wondlela kude. Ngoba isayito yokuqala leyo ukuthi izinto ezidlelwe egcekeni wena ufuna ukuyidlela kude. Angibonge igama likaJesu. And you see bazalwane, if we don't want to grow, even things that are ordained for us, ziba misplaced. Uma ufuna ukukhula into zakho zihambe yibele. Zabe senje bazalwane. Ngikhumbula isiprofeti sikaJuda sathi intonga yobukhosi ngeke iphume endlini kaJuda. Kodwa ngenxa ukuthi abantwana bakaJuda bebe bancane ubukhosi bakhe bethathwa uSawuli. Ngoba uma kungakhuliwe into zengiphathwa abantu. Ngiyathandaza ngegama likaJesu. Kuthi as you grow this year into zakho zizokusenza bese ziyasondela eduze kwakho. Kunama njengoba misbehave no 10,000 ama 100,000 asaba ukusondela. Kodwa the devil decide ukukhula ukwazi ukukhonza noma unemali ama 100,000 azoyisondelela wona ngoba impumelelo iyamsaba umuntu ongakhulanga. Ngoba uma ifika umuntu ongakhulanga ufuna ukuphatha ngisho abazali, ufuna ukuphatha ngisho abafundisi ngoba umuntu ongakhulile uphakamela nendawo emenzi
Ukhona ukhona emakhaya. Ukhona amabele emakhaya. Otsho makhaya ungasindi. Ya ungasindi bese unemali. Sesiyakusaba-ke manje. Sesaba nokukuthuma nokukuthethisa. Impumelelo ibifika emntwini ongakhulile uyabathomela abanye. Kodwa abakhulile ba-advance umbuso ayo. Shout the growth is a demand of the season. Alibonga igama kaJesu. Alibonga igama kaJesu. Yeah, i-growth bazalwane, it's a serious thing. Yeah, let ungakhuli, it's a serious demon. Yeah, ngoba abantu abangakhulile benza iphutha lenziwa uNawomi. Ngokuphela kwesinkwa. Hayi ngokufa kwebhekari. Ngokuphela kwesinkwa. Kodwa hayi ngokufa kwebhekari. Indonga isekhona, amabhekari asekhona. Umusa nje ukuthi lo nomusa wesinkwa. Usekhona kodwa kusanqamuke ngoba abantu abakhulile bayahlala endaweni esinkwa noma siphelile. Bahlalela bathi sika sabenefita la. Awukwazi ukusikhuluma ngabo kuphela kwesinkwa kodwa udlile isinkwa sethu. Oh, the church was good to you. This church was good to you. Kunezinto ahlala noma abanye sebehamba bethi uhlaleleni ngoba kusekhona utho uthi ngake ngadla ngisolida size sibuye isinkwa eBethlehem. Oh, Jesus Christ. Ayikamene enkonzweni. Yeah, ngoba ubungakhulile into yathi yakho ipleja ngesisu. Yeah, ubungakhulile into yathi yakho ihamba ngesisu. Uthi sikabheda lebhedeli. Ake ngiyakahle. Yeah, bathi khona umfana ngapha ezantsi uyaphephetana. Umdala usiyophephethwa abantu iminyaka engakusuphephetha. Kilikiti hayi kwenze njani? Into yathi yakho ihamba ngesisu. Kanti abantu bazalwana nathi insisi. Abantu abakhulile bakhipha ama-feelings bafaka i-growth. Yes. Growth is a demand. Abantu abakhulu bona hamba bazalwana nje ukhipha ama-feelings. Yeah, kulo nyaka nje khipha imizwa. Faka i-growth. Uyoshintsha amasonto uzokhathala. Uyoshintsha ama-relationship uzokhathala. Uzoguga uzama. Yeah, ngoba khona izinto ebona ukuthi zi-right kodwa ziyizabheda. Kodwa masukhule nje uyayisusa imizwa. Ufaka i-growth. Yeah, because the growth, it's a demand. Buka kuNawomi wenza iphutha njalo. Waphuma nabantu, wabuya namathuna. Kanilani bazalwane? Ngoba esinye isono esenziwa abantu esontweni abahambile bahamba nabantu. Bafika bambebe bachitha wonke amabhendi lawo. Bachitha abantu abahambe nabo, bachitha amabhendi. After 2 years abuye ezoxolisa yena. Bapha abanye. Sebebuyela etshwaleni, sebebuyela emkipitweni, abanye bayathwasa, abantu abakhipha le inkonzweni, kodwa usebuya yena. Uzokuthi manje baba ngentosa bishop ngingane yakho baphi awaphuma nabo. Isono sokuhamba nabantu, kanti awunawo umusa wabantu. Ubona umusa uphumile. Ya ubona umusa uphumile. Nako phela omunye ukethubiziyo kanti uqasukile. Ya uqasulo bishop. Yabeka ukumazibu ukuthi ngcono ngihambe engidlaleni indoda. Yeah, aha. Uma kwethu uqasuka qhathi uthi imessage ayisekho. Sebefanele eklasini ke manje. Nedeke wayo qhathi uthi awubabe lokho ukuthandazisa ingcinga ekhathele. Kanti waphuma eklasini. Omunye ukuthi ubiziwe kanti ulambile. Ukuthenga nganika lona phambili athi ngeke lendoda idla yonke. Mina ngidla. Aphume kanti ufuna uthenga. Omunye uthi ubiziwe kanti uhlohlo unkosikazi wakhe. Antu basikazi wahlala nini madoda? La uyazetha nsoma simungu. Kasukele ungafika kumaphambili. Khulume nje. Akasibanda kusungiphoqa. Usabona umuntu uyashitha kanzweni la yini mnumzane? Hayi yini mnumzane wemazalwane. Musana uphuma nabantu besekuya namathuna emva kwalokho. Bapha abantu abakhipha behleli kahle. Because uNkulunkulu babakhipha ngoba abantu abangakhulile banama-selfish desires. Yabona kacela meeting manje kowina bacela uzobona uhamba yedwa manje. Ahamba nenqwaba. Uma ungaba real kuye umtshela ukuthi uhamba nabantu abangaka ethi hamba nabantu abawu-20. Bese umbhalela ishumi zabantu abawu-20. Bese uthamza for 24 months. Uthi before ubuye ngicela ubuyisele imali yami yakho. Sengimuka ngithi. Ngithi sengimuka. Kodwa
abakhuluma izinto ezala imali ebandleni mhlawumbe yamanje. Abakhuluma ngemoto eyadliwa. Mhlawumbe nalabantu. Uthi don't understand. Ukuphuma nabantu ukuthi benze mangana. Abantu baphuma nabantu bengamafamily beshadile. Ba-unplug from that grace. Bahamba abantu ushaye kumshado kushaya kuhlukana abantu kulimala ingane kuphela yonke into. Kanti kunezinto usathane abangakwazi bathintwa as long beselapha. Awushiwa umuzi wesinkwa noma isinkwa sesiphelile. Oh, ngishado nga-amen kuphela lapha ekhaya. Awutshela ukuthi growth is a demand of the season. Akubonga igama likaJesu. Ngicela ungibambeleke la. So thanda khona manje. Abantu abangakhulile enye into abahlupha ngayo badla noma besuthi. Bese njani? Nakhuluma ningasakazana. Abantu abangakhulile bese njani? Badla noma? Yeah, ngoba iBhayibheli lithi uAdam oqala was tempted with food in the abundance of food but he ate. uAdam wadla esuthi, uAdam ogcina akadlanga elambile. Adam oqala wadla enjani? Adam ogcina akadlanga? Sondelana bazalwane ngizomthandazisa khona manje. Adam oqala wenze njani? Wadla esuthi kodwa Adam ogcina akadlanga. The first Adam was tempted with food in the abundance of food, esuthi kodwa wadla. God to Adam ogcina at the scarcity of food, he was tested with food. This is 40 days. God awanga. The difference between two Adams is growth. Yes. Yes, Adam afuna into lulu. Adam amala mafika inyoka ethi dlalela ethi inyoka enisuthi. Yes. Ethi ngibuye futhi dlala ethi ngisuthi. Until sho uthamba milanga bese vakashela uNkulunkulu. Bathi uNkulunkulu lezi nomuntu onenyoka ngivakashelayo. Kodwa lento ngakhuli nayidemonali hlupho ngento yona. Lento ngakhuli. Lento yangakhuli ihambisana nedemon loku-explore. Taste. Ngiyabona lokho enginakho kodwa kunjani lo? Hamsani ngibona bazalwane lokuthenga babane. It is in the scriptures. Lithi iBhayibheli Adam was given everything except. Kodwa yena wakhetha ukuye ku everything. Wazodla except. Ngoba abantu abangakhulile babona ukuthi bethi benazo ezabo izihlahla bayiyeke bodla kwezinye. Bathist. Ethi umuntu enaso esakhe isihlahla. Kodwa siyeke esakhe isihlahla. Efuna ukuyodla kwezinye izihlahla. Kanti kunento ongayazi. Uma udla khona okuluzayo. Phela ukwazi ukudla ngapho ungayiluzi ikhazimulu. Futhi uma ungadli khona okuluzayo, uba bikhazimulu ukule ukudla. Webazalwane asikwazi ukubamba konke. Abadlayo bazobonakala ngombala, abangadli bazobonakala ngombala. Lento idinga uzubanjwe, uyaswakala ngishumbini, uyadla lo. Ngoba into yakhe ayinayisignature ikhazimulu. Ekugcineni. Naze nakuthi abadlayo bazobonakala nabangadli bazobonakala. Umbuzo uthi why Adam anyway yonke into afuna ukudla lena angayinikiwe ngoba uthi usathane engqondweni awutaste. Awutaste. Bese kuwe akekho umuntu ongathesti. Abona bekhala wena hey bathesa bonke laba. Ethi kubuke nje isigebengu sasibuke sesigebengu. Ngoshida la khala ngayo. Uma usathane engasafuni urepente akaqhathanisa nomusa uqhathanisa nomunye umuntu. Sondelani bazalwane. UAdam oqala wakhetha ukubamba ukudla ukuze adedele ibandla. Owesibili wabamba ibandla ukuze adedele ukudla. Amcela umakhelwane. Amcela umakhelwane. Awuthi mzala. Taka ayi. Phula phela.
abantu abangakhulile in the abundance of many things babheka into eyodwa wrong. Abantu abangakhulile in the abundance of many things kodwa bacinga into mhlawumbe ngisibeke statement saqala. Uyabona uma uphila nabantu ucinga izinto ezimbi uzoyithola. Angiphinde futhi. Uma wena uzophila nabantu uyeke izinto ezinhle abantu oyibonayo ngabo ufuna ukugubha uzokuthola okufunayo. Uma ufuna relationship ilast, uma ufuna ukuhlala isikhathi eside ebandleni, focus on the positive. Yeah, stop giving negative things attention. Yazi umzalwana ngafike ngene message ukuthi awuzama usibanibani ushonele uma wakhe. Monday namza umthandazo, lesibili, ulesithathu, lesine, ngolesihlanu ngifaka umthandazo, ngifaka igrosa, ngifaka umlindelo. Ngomgqibelo ongcwabe bahamba abantu nisale njengebandla niwasha izitsha, ngiqoqe, lenze yonke into kahle, ngawuphasifoni, ngifaka inkonzo, ngishiya umnikelo, ngihamba. Ngidlula iviki Sunday yokuqala lesibili lesithathu uyabuza wesonto. Usibanibani mo? Aje umngane wakhe baba ulimele. Ulimele. Uliyazwe yini uthi baba ubaba kamlandanga uma wakhe emakhazeni. Ngathi ngazobuza lo mambula weyini mina. Uthi umlandanga wakhe emakhazeni yebo manje nje ulimele. Monday no Tuesday no Wednesday no Thursday no Friday no Saturday necrossa. Akunanga. Njalo abantu abangakhulile. Yeah, abantu abangakhulile bakuyeka okuhle baphume nento eyodwa nje. Ngiyathandaza let that you not your portion this year. Ungafanele njalo ebazalwane musa ukusinda abantu ophila nabo. Ngoba uma ungakhulile abantu baphila nawe ngokubekezelela. Umnyeni wakho uphila nawe ngokubekezelela. Unkosikazi wakho uphila nawe usethi hey okay. Yeah, ungaphili nabantu bekezelela. Aba uma ungakhulile office bajabula ngathi uselivini. Baphila ama-colleagues akaphila nango useshandazalwane ngokubeke abantu abangakhulile futhi uyiqwe kuba ukhuluma nabo ngoba bangabenza itissue ibe issue. Tell you never growth is a demand of the season. uJesu wakhula. Growth is a demand. Ungakakhulu bonakala ngokudla ishumi. Imavana yamthanda uJesu. Umsindisi kodwa ayemfuna uJesu. The principle Jesus. Ungakhulile bonakala ukuqondanisa umcimbi wakho neSunday. Wenza ibrother show ngeSunday to akasile. Ngakhulile. Wenza umngcwabo ngeSunday onontolo. Uhleli nathi kodwa akusiyena owethu. You can't tempt with Sunday. Yeah. Abantu abakhulile nje bayawazi ama-conference emandla. Even ama-leave abo bathatha according to conferences. Masukhulile. Hayi usawubheki. Masukhulile nje enkosini. Uyayibala insuku zakhe zo-21 ngonyaka uthi yiphasika i-conference yabantu abasha yomama men's ministry eyokuvala unyaka bese uthi iy'nsuku zakho uyidivide apha ngoba ngeke umuphe uNkulunkulu iy'nsuku bese ushoda ngey'nsuku empilweni. Growth is a demand of the season. Yeah, ngeke ukuthi manje baba ngithanda omunye usho supply. Sikhuluma sethi ayibazalana ngicela ubenze sekhona la uthele mina ngingekho ngomhlangano. Phela muzikhula phela ulimaza imoral. Awukwazi ukuthi akukho meeting ngithula bese uzongicelekeleni uthi baba u1 no 2 ngeza ngabibikho kodwa abantu abakhulu umuntu manje ayike ngithi ngimemezele bazali obuya khona egroupini ayibazana ufake kahle umhlangano my God my Jesus mina ngikho ubona ukuthi welele kanti tell me crowd is a demand of the season. You see, umuphetha abantu abangakhulile ulwa izinto zomayonnaise ekishini. Manje baba khona ufikile uthatha imayonnaise uyamqonisana la yini manje? Hayi baba bengayithathi mina bengiyibeka kahle bengiyibeke ka how? Ususekasana bebeka elande phela usekasukileke manje. Ubuye nemayonnaise umlomo usukhala akusakhonze. Abangaphekanga bafuna ukuyophaka. Ababeleka mqonda bafuna ukuhamba no drink. Abakhulu abantu.
kitchen ngathi ungaphekanga. Ngayithatha le juice, yake juice. Bese juice ayithatha abantu kade bepheka kongenani. Wena ubungekho ufika usuziphuza mi, ufaka amakhoksi apha ekhaya, yena kade bepheka. Uphethe abantu abanjani? Abangakhulanga. Ulakaphithi issues. And let me tell you something about ukhuza inkinga zebandla. Abantu bomfundisi. Before shumela ufuna into zamabandla, ezamaphakhini, enani. Manje sefuna ube yinceku la. Manje uphethe speak. Uyinceku la ufuna speak. Ufuna manje abantu bengazi ukuthi simthathe yini ubani ophambi kwethu. Manje akujulisa abantu bamamawundisi manje. Lapho usulothi uNkulunkulu makanibusise uyathula lo awumkhuza kwimawuna ukuthi angibusise. Ngathi uthatha into bese ngishongele yona. That's why uma sisebenza a church in an apostolic view, a pastor must be protected from administration. Ufuna ngene la ashumela ngene ngomntwana hapa. Awu katsheni. Babhalise bambone manje. Angikwazi ukuthatha umpriest phambi kwakho sengihleli intulo. Noma ngoba hamba kangakanani kunento igrowth engayivumi. Yeah, kunento growth engayi noma aba ngifuna ukusiza. Kunento growth engayivumi. Because every leader must be scarce for his appearance. Yeah, lento uba available kakhulu abangaqali bengazi ukuthi ubani ophambi kwethu ufana wesound. Umbuzo amakheshi. Upakiswa imoyo noma ngahamba kangakanani angikwazi umaphatha ngithi hayi woza mana makisibeke mana phela yabona lo mama manje ufuna ngibuke njengompriest aphinde ngibuze njengekhakhana abantu must be given one perspective. Ingakho amadoda ku-8 athi kuye hey sibheke kahle asibona abantu bo-500 nozuku lokho esinakho sokunika khona le ndoda engeke isukume kube bamqala ngento ayaziyo. Kula season kumele umfundisi abe yinto engajwayelekile kodwa khona kodwa engaveli kodwa evelayo kodwa available kodwa engatholakali. Kumele simbuke ukuze ngabe wamkele empini too available for you, especially before the service. Before the service. Ngoba ukubona une-attendant yokusebenza umahlangana nomuntu. Uma ngithi ngiyehla ngoba nomuntu uthi hey manje babizwa lebusuku uGcobo liyasebenza. Uma ngene office nabantu abawu3 bangibili uGcobo ngizothi ngizoma phambi kwabantu ngiphethe 2% of the anointing no 100% wenkinga. Bese abantu masibo wasafana qala mhlawumbe ngikhuluma ukuthi uzenqala i-administration engifeyilanga. I must be protected before I meet people. Because God is a demand. Yes. God is a demand. Awutshela makatha ukhulele phezulu. Awuthule emakhona nomtshele wawukhulele phezulu lonyaka. Uyazi ukuthi ukhulela phezulu ngoba ayikho traffic emoyeni. Ngeke ufike nje wonke umuntu aba neprivilege ukugibela ibhanola uya. Ngeke futhi ibhanola selimile. Yes. Captain wenze njani? Ayikhona elizayo manje funa ngene ekhaya. Ngasishayisana yasebenza nje. Ngoba abantu uma ngithi ukhulela phezulu etraffic emoyeni abantu baphezulu bayazi ukuthi there is enough space for everyone to succeed. Umona uphansi. Abantu ukuphila nabantu sabukhuluma akhe bathi wo uzothatha abamakhandla ongasuthi uphansi. Kodwa uma once wakhulela phezulu uthi ukhuluma i-idea abethi omunye nayi i-website bayafandana nalo. Athi omunye hayi nayi i-email address bhalela lo ngoba lapha phezulu sonke siyafiselana okuhle. Kodwa lapha bathi kashayiswana isiphithiphithi uyathakathwana kuyathumana qandela namanga ngoba damo uphila laphansi damo abathakathi nezinto zonke sithola kodwa damo ukhulela phezulu you're exposing yourself to greatness. Nikolota bazalwane. Awutshela umakhaliphi msala. Kakaani. Growth is a demand of the season. Uma kuzo umuntu akathenga kuhamba kanjani inkosi uthi hey growth is a demand of the season. Athi kanguzo ukuthi inkosi uthi hey growth is a demand of the season. Athi kangimphuhlakele kancane uthi hey growth is a demand of the season. Ngizobona kusasa.
Uma basebenza belova bayabika uye njengomphathi. Yena belova esontweni akabiki. Wrong. Yena uphethe abantu, lo muntu uphethe abantu emsebenzini. Bafanele bathi, "Hey manje memlana, nkosami ingane yagula ngizofika nevele umuntu uthi, hey ngiyagula ngeke ngizofika indoda." Babika kuye. Kodwa yena uyalova nje. Engabiki umfundisi. Ngoba ikholo kodwa lingakhulile. Bishop ngiyathandazela ngonyaka. May God bless you with sons and daughters. Abakhulile ngegama lika Jesu. Ishamba kamna amagama uthi growing things. Growing things. They come to growing people. Izinto ezingelandela abantu abakhulile. Ngibekela amagama. In this kingdom, in this kingdom, everything responds to growth, not to desire. Asifisika bese kuyenzeka, siyakhula bese kuyenzeka. Akuphumelela abathandazile, kuphumelela abakhulile emva komthandazo. Growth is a demand. Izwa ngami mina ngikwazi, wena uthakathiwe awukhulile. Awukhulile. Akekho umuntu onemali yokuthakatha, manje izinto ziyabiza. Akekho umuntu onemali yokuthakatha. Wena uthakathiwe awukhulile. You undermine everything that God takes serious. Yeah. Wena udlala igame enkonzweni ikhonzo lokuthi ngiyabona ngi-level bawo uyabona uyaphusha. Uyakhonza. Lana nje lokho kukhulunyiswa ne-destiny yakho wena lokuthi uCandy Crush lokuthi. You are a stumbling block to your own progress. No. My God. Say amen. I'm going to have a chest. Hey. Siyakhula. Njalo kana siyakhula kulonyaka. Ucela ushola amagama uthi akupheli abakuhlebayo. Kodwa kukhula wena. Yamase ukhulile you don't mind ukuthi ubani uhlebayo. Yeah. In fact, mase ukhulile uyazi ukuthi if you are top will be the topic. Yes. Abantu abayihleba into engaba inspiration. Mina ngizoshumayela la. Kunomuntu manje obona leli shetsha lingifanele. Mina ngizange mashetsha. Mina ngizange empilweni wakhe. Ngoba usukhulile uyakwazi ukuhlukanisa phakathi kwemizwa ne-assignment. Ana uBishop yanikhonzisa ukuthi unama voice note yini inkulumo. Ayafika kulo. Ngoba labantu elihlaba kubo basithumelela. Ngiphinda ngikushumayeza uma ngaya uthi come on ukuthi obhekele inkundla kaJesu obheke. Kodwa uma sengikhulile, ngama usukhulile uhamba ubuza abantu ukuthi ngama usukhulile uyamtshela umuntu uma igama lami likwenza uthola iplate ihleba mntaka mama. Kuzuhle bakini. Uma igama lami seli currency enough ukuthi uphile. Khuluma noma yini ngalo for your survival. Growth is a demand. Growth. Yeah. La ngijabela kuphela abantu abahlabana. Njoba sila nomuntu obukayo ukuthi bakhala nini. Yeah, umebuka nje. Uyajaja enhlizweni yakho. Kodwa mase ukhulile you don't give a damn no river no swimming. Yes. Awunandaba nalutho. But wena you hold on to the assignment. You focus. Ngoba kunabantu ongabafikela ubuthongo bengakhulumanga ngawo. Bayekeke bathola ubuthongo. Wena focus with your uJesu wakho. Jesu njani? Ufuna ukuthandaza. Growth is a demand of the season. Uyakhumbula qala umuntu eyinkingi wangalaleli ebusuku. Lokuphenduka. Namhlanje uhonga kanye nazo. Indlela ohonga ngathi ikhaya sakho zonke kaziningi ukuthi wafika ku level othi ngiliziphi zosuku emva kwalokho ngiyalala. Akukhala uma unenkinga ongadli wena. Kanakho ukuthi ngisuthi. Namhlanje udla kanye nazo. Usubeka isikhumbu se-oro sesigagicelo wakho. Udlwehlisa udla ngoba waqina ubona umsofa. Ngoba inkinga Yesu lebasalani uyedwa umuntu ongenayinkinga empilweni osethuneni. Esiloko uvuka ekuseni uphefumula
Problems will always be part of your life. Uma kushaya isikhathi sokudla, dlala. Uma kushaya isikhathi sokulala, lala. Musu uyingisho ubuthongo ucabangana ney'nkinga ngoba sona sikucabanga. Oh, ayinandaba nawo. Growth is a demand of the system. Growth is a demand of the season. Ikhona basana? Amen. Ngoba mawusukhulile awufocus ey'ntweni ezikuhluphayo, ufocus ezikuphatha kahle. Mangakubuza ukuthi ziphi impahla zakho sagqokisa istate, ngeke uyikhombe. Ngoba uma impahla isikupinti uyakhohlwa ufocus kwekunelayo. That's how growth operates. Mangakubuza amateka akho ugqokisa isi-5 ngeke uwakhombe manje. Ngoba as long inkinga sakuneli ayujabulisa umphefumulo wakho ushiya kanjalo. Alibonge igama kaJesu. Alibonge igama kaJesu. Growth attracts new levels. God wants to bless you, but the level of your growth hinders you. uNkulunkulu uyakufisa ukubusisa indlela ongakhulile ngayo. Umuntu ongakhulile umuzwa ngisho ephendula. Uthi yabona lo sazohlupheka. Umuntu umuzwa ngisho ephendula umuntu esifazi ukuthi lo ngeke ashade. Thina kuphendula ngalo. Ngomkhabayo uzohlala kubo lo. Ngoba inkonzo leyegcele nje. Indlela angithi amuzi umuntu evela uthi usele nje. Ya, uma ungakhulile bonke abantu bayafana kuwe. Awukwazi ukufunda ama spaces nje. Kunomuntu nomuntu wayena kodwa uma sendawo la hloliswa khona umbizi ngegama lesikole. Ngoba. Ya, masukhulile. Yakubiza umuntu ngegama lebhola. Ehamba nomndeni wakho umhloniphi. Uthi wesikhala. Ngiyakhumbula sikhala. Amantombazane ekumemeza ethi uzolala la kodwa hamba nonkosikazi wakho. Ya, uJesu ukhulile la. Mase umuntu ekhulile ngisho umfundise ka-friendly kodwa umjwayela. Masukhulile. Ukuthi uyahleka ukuthi umngane wakho. Usukwenza ukuthi umuntu unenkinga ukwazi ukukhuluma kodwa kahle ama-level awafani. Khona umuntu osuyisola ukuthi Jesu kodwa ngizehliselile. Masukhulile uyazazi ikhathi zokufona. Masukhulile. Athi khona babelethini uthi inceku yakhe indoda yakhe. Inceku yakho kodwa yakhona isikhathi somnceko sendoda yomuntu. Umhlukanisi. Uma kushaya ikhathi ethize noma kuyi-pressing issue, ngcono nje uhlala. Masukhulile. Awufaki into zesonto kwisikhathi somndeni. Kodwa masunjani? Ngaphandle nje uma uyinto engakhulu. Phela umfundisi ukuthi umfundisi akusho ukuthi ufuna unyuso. God is a demand. Asime ngenyawo. Amen, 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 amen. Sakhuluma ngalendlela ikhona into emoyeni yakhe ethi inkosi ukuqala kabusha unyaka usaqala. There are certain areas in my life where growth is needed. Namhlanje uthi mvangeli kabusha ngizothandaza nami kuneyingxenye zempilo yami engiyibonayo ukuthi angibanjezelwe ezinye izinto bengibanjezelwe i-growth. There's a grace available tonight. Abantu abathi inkosi I want to start afresh. Unyaka usephansi ngisize Nkosi. In all areas of my life, like if growth is in question, more going to help me to grow. Ngeke uze lapha e-altar ngithandaze nawe.
egameni likaJesu. Angibizi izolo, ngibiza abantu abathi Nkosi, help me tonight. Thank you Jesus. Umulisi usilenkosi ungayenza kukhulu. Inhliziyo yakho. Oh Nkosi, ngiyabona ukuthi ngibanjezelwe igrowth. And uNkulunkulu akakhulumeli ukusilahla, ukhulumela ukusiredeema. Akakhulumela ukusi-expose, ukhulumela ukusiqinisa. Ngegama likaJesu. Oh Nkosi, bengingazi lento ongayikhokhisha kade akusinkinga yemali, inkinga yegrowth, ngisize moyengcwele. Bengingazi lento yokulova kusiyona inkinga yesikhathi, inkinga yegrowth, ngisize moyengcwele. Bengingazi Nkosi inkinga yokuphendula akusiyona inkinga ukuthi angikwazi ukukhuluma, kunenkinga ye-incapacity. Ngicela ukuthandaza ngawe namhlanje. Phakathi izandla zakho ufika phambili, usilahle Nkosi yethu. Yebo Nkosi, ngiza kuwe, ngidalule, Sisuniwe, si